Ngikubingelele mbukeli wami, ngikubingelele naso usuku lanamhla. Mbukeli sisesemunye sesendawonye njengoba sihlala sibandawonye. SisesekuyiNgosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, ubingelelwa inkeshezane kashukela eyasalaza ukhumeza kubethalathula. Siphinde-ke saba nenhlahla-ke mbukeli ukuthi phinde sibe ndawonye njengoba sihlezi sibandawonye. Siphinde futhi saba nenhlahla futhi ukuphindekile ukuba siphinde sivakashelwe uye futhi owadingiswayo njengoba na ukudlule besinaye. Sibonge nje ithuba lokuthi sikwazi ukuthi siwenze lo mshikashika. Ngoba phela ziningi inselelo eziye zibabhezele ngoba sibe singamile endaweni kusuke kubuyaloya. Ake ngubingelele wena adingiswayo ngiphinde ngikwemukele. Ngithokoza ukuthi namhla siphinde sanawe. Wena osoyengweni. Ngibonga ukwamukelwa Nkeshezana. Thanda ukubingelela ababukeli emakhaya lo okhulumayo nokubonga wakamthethwa enkandla eThalaneni. Sengiphinde ngabuya futhi yimi lo. Sithokoze Nyambose uphinde sibe nawe. Nginethemba ke Nyambose ukuthi ke nanamhla kukhona osiphathele khona. Ngithi kawe ngizwe ke wena wasoyengweni ukuthi ngakubeke usiphathele ziphi ke namhla indaba kwazise phela namhla sesaxhumana ngayo igagasi lomoya njengoba bekwenzeka naphambilini. Nyambose omkhulu. Ngithunywa ababukeli futhi Nkeshezana. Bangixinile. Umbuzo bawubhalile la ku WhatsApp Nkesheza cela ukubuza ukuthi ngokwazi kwakho kumuntu onjani obizwa ngenkehli ukhehlwa ubani kanjani? Asithokoze wena wasoyengweni. Ngizoqala nje ngithi ngokuthola kwami ngithola ukuthi indaba zayiqala esigabeni sokuthi abantwana uma bezelwe bayaye ke bahlukaniseke ngokwamabutho. Kuba khona ibutho elazekayo ukuthi leli butho elamupha unyaka ngaphansi kwaziphi igameko. Ebese kufika isigaba ke sokuthi ke uma ngabe sebekhulile babonakala ukuthi ngokwenselelo zomhlaba nangokwezifundo zayo impilo ababefundiswa yona. Ngakuba ikuphi nakuphi asebekufundile asebenesiqiniseko abazali kunye nesizwe kunye nobukhosi baso leso sizwe. Ayebese bethatha isinqumo sokuthi no. Sekufuneka manje kabebutho elithize basondele bazokhehlwa. Futhi ke sengisho ke emantombazaneni ke ngoba kuvela ukuthi ayekhehlwa endlunkulu yaleso sizwe naleso sizwe. Njoba wazi ke mbukeli ukuthi siyisizwe nje samaZulu kepha sinobukhosi obunhlobonhlobo ngaphakathi kwesizwe. Futhi kuqale kwayizizwe ngalokho abathi ama-tribe. Ngakho ke isizwe ke samaZulu isikhathi sengingonyama ushaka ke sase sesiqoqa ke manje ukuthi kube yiZulu nation. Futhi kunamakhosi akhothama aphaphatha ngaphansi kwendlunkulu yamaZulu.
Ngakho-ke njengoba-ke ngithi isizwe nesizwe besiba nobukhosi, ngikhuluma lokhu ngokubukhosi obuyimele, ngingabufaki lobo bungonyama, futhi njengendlunkulu kaZulu. Ngakho-ke mbukeli-ke, yikho ngithi-ke isizwe sasibona sona ukuthi la bantwana besizukulwana esithize, futhi abebutho elithize ngokuzalwa, iy'fundo ey'ningi ey'hlukahlukene sebey'fundile. Futhi njengoba sikhuluma ngokuthi ukhehlwa ubani kanjani, intombazane lo osuke ekhehlwa. Kusho ukuthi-ke indlunkulu iyona eyayikhehla amantombazane ngokwebutho lawo. Futhi uma ngayibeka ngathi, uma ngiyibuka lento, ukukhehlwa kuyafana nokuthi kuyi-graduation. Basuke sebeklomeliswa ukuthi sebefunde impilo ngokwegaba ey'ngaka, kwahamba kwafika lana. Ngakho-ke manje sebeyabantu asebekulungele ukuthi bangaba amakhosikazi emizi, bangaba abafazi bemizi. Ngakho-ke manje sebeya-graduate-ke manje isigaba sabo sokuthi-ke bakhehlwe. Futhi-ke uma bekhehlwa kuvele ukuthi babekhehlwa-ke ngumama uNdlunkulu waleso sizwe. Ngenkathi-ke abantwana beyokhehlwa-ke babephelezelwa-ke abakubo kuleyo mizi. Kufikwe lapho kuyiwa khona ebukhosini, kwethulwe iy'nhloko lezo funeke bathweswe zona uma ngabe-ke sebekhehlwa. Kukhona namaqhaga abawaphethe, kusho ukuthi ukudla okudlekayo ngoba phela kungenzeka abantu babe baningi kuleyo ndawo, ngisho ney'lwane ey'hlatshwayo njengey'nkomo zithi xaxa, kodwa kusho ukuthi nonke niyobe nikuleyo ndawo niyodla nonke. Kuyenzeka nje kube naleso sithabezi, kube khona abagcina bengadlanga, yingakho kwakufuneka baphathe nemiphanga. Kufuneke sazi-ke mbukeli ukuthi-ke yinamuhla lapha esesizihlupheki khona. Obabamkhulu babefuyile, benemfuyo yabo, benomhlaba ovulelekile ukuthi bangakwazi ukufuya. So-ke uma ngabe kuzohanjwa uhambo lokuthi kuyiwa-ke ebukhosini, sekuhanjiswa abantwana ukuthi bayokhehlwa balelo butho lelo elibiziweyo, kwakuphoqele nalo baba akube khona umphako awuphathayo ukuze kukwazi ukuthi kudleke naphambili, yize kwazeka ukuthi bahlinzekiwe abantwana, kodwa ngeke ume ngalokho. Osho ukuthi-ke mbukeli-ke, uma ngithola-ke le nkulumo, kwakwenzeka uthole ukuthi omunye umntwana, futhi enye intombi, isiqomile yakhokhela zonkokhelo ekhokhelwanayo, kwenziwa izinto ey'ningi. Manje sekubambezela ukuthi kufuneka phela akhehlwe ngoba akakwazi ukuphuma ayokwenda engakhehliwe. Engathi-ke lapho kwakuba-ke nesicelo esasenziwa abazali bakhe, futhi abacela abasebukhosini ukuthi bacela ukuba babalekelele, babaphuthumisele nasi isimo sokuthi phela sekufanele untombazane othize aphume ayokwenda. Manje isikweletu akakwazi ukuphuma engakhehliwe, futhi engathwesiwe isicoco sokuthi ubufazi bumfanele. Ngoba phela labantu babenza imisebenzi ehlukahlukene, khona imisebenzi ngisho eyenziwa abesilisa, ukwenza ukuthi noma abayeni babo besey'ntabeni bebhizi ngababhizi ngakho, kube khona ukuthi iy'dingo zasekhaya kodwa ebey'dinga ubaba ziyakwazi ukuqhubeka ngoba ukhona umama aphinde abe ubaba ngokwemfundiso nemfundiseko yakhona. Ngibala njengokusenga, thothi bayakwazi ukusenga ukuthi kusengwa kanjani, inkomo ifaswa kanjani, ngani phela bebeqeqeshwa befundiswa ngesikhathi besesemakhaya. Uma esesemzini wabantu ngeke kusaba inkinga-ke lokho. Yingakho uyawuthola uzwa kunenkulumo ethi ziyosengwa iy'nkehli, yingoba babazi ukuthi iy'nkehli ngisho ukusenga zayisuke seyigogodile. Osho ukuthi-ke mbukele njengoba ngichaza ukuthi kwakwecelwe-ke yena-ke umama wasebukhosini ukuthi akasondele
azobakhehlela undodakazi wabo ngoba phela ngeke bahambise yena yedwa eNdlunkulu ayokwenza lokho. Kwakubaphoqa-ke mbukeli ukuthi uma kunjalo kufanele kube khona ukuhlinzekwa kumuntu wasebukhosini, kumuntu omkhulu. Ngoba phela naye umama Ndlunkulu akazi ukusuka yedwa, uzobe embethwe abantu abathize abazobe bemphelezela phela ezokwenza lo msebenzi kulowo muzi acelwe ukuba uzokwenziwa kuwona. Lokho kuphoqayo ukuthi phela kufuneka kube nokuhlinzekwa ukuthi kufuneka kuyinkomo phansi. Angithembe wena wasoyengweni sisesonke. Sindawonye. Sithokoze Dingiswayo. Okusho ukuthi-ke mbukeli-ke uma ngabe sekufika isigaba esinjengaleso, yilapho-ke aye ekhehlwa khona, esekhehlelwa-ke yena ngokuyimela esekhaya, ethweswa ngokuphelele isicoco leso. Ngenxa yokuthi yena kukhehlwa nje usezoba nekwakhe esefuneka aye kulona. Kuvela ukuthi-ke yena-ke okwakhe kwakuba nomehluko ukuthi uma esethweswe le nhloko yakhe, uzobe sefaka manje okulibhande la okwenziwe ngobuhlalu ukuze kuze kuvale nesiphongo njengoba niyanenze nje manivunule. Kuvela ukuthi lokho kwakuyinto eyayenziwa ngenhloso yokuthi iyamcacisa ukuthi noma insizwa ibona inkehli kodwa izobona ukuthi lo osesithe isiphongo angisakwazi ukumxoxisa ngoba kukhona lapha asephikelele khona usiyokwenda ndawo nendawo. Kanti laba nje abaseseney'nhloko kuphela abangavale iphongo uyazi ukuthi hhayi ziyinkehli kodwa sisenelungelo liphelele ukuthi siqomise sihambe siyokwakha imizi ngoba phela njengoba bekhehliwe nje kukhomba khona ukuthi sebekulungele, sebeyakhwalifaya ngokolimi lwelu lwanamuhla ukuthi bangahamba bayokwenda, bangahamba bayoba zinsika zemizi yabantu. Asithembe wena wasoyengweni usekhona. Sindawonye. Dingiswayo omkhulu. Uma-ke laba bakubo wakhe-ke manje untombazane kuwukuthi isimo asikho kahle ukuthi bangakwazi ukuhlinzeka abasebukhosini abaza kulo muzi ngesilwane njengayo inkomo okufuneka ihlatshwe phela ukuze kungafiki umuntu wasebukhosini afika alambe kulo muzi. Babexoxisana nabasebukhweni-ke bentombazane kusho ukuthi abasemzini ukuthi sinesimo esinjena lapha kufanele umama Ndlunkulu azosikhehlela umakoti wenu kodwa manje ngenxa yesimo sokuthi asazi ngamhlinzeka ngani ngoba nasesibayeni kuyaxega akukho ezingeni ukuthi singakwazi ukwemukela umuntu wasebukhosini. Babeyijuba-ke futhi ngokuvolontiya abangayo ukuthi hhayi khulekani nabasemzini, sinayo impahla singanika nihambe niyokwenzela umuntu wasebukhosini isimo esimukelekile nesijabulelekayo naye akwazi ukuthi ayiqhayise ngokuthi ubehambele umuzi owahloniphayo. Kuyavela ukuthi-ke kuthe uma sekufika le nqubo yobukoloni lapha sesiqonelwa ey'ntweni zethu, kukhona abanye abangamakhosi
ababegcina sebewuvumela umthetho ngokwezimo ababebhekana nazo, ngoba mawudaza inkani abanye bakhona babebulawa ngisho ukubulawa. Kuphoqa ukuthi abawuthambele umthetho wabo abacindezeli. Okusho ukuthi-ke amanye ama-responsibility okuyimisebenzi kufuneka yenziwe ubukhosi kwagcina kungasenziwa. Uma ngisho kanjalo ngisho njengakho nje ukukhehlwa lokhu, kunezinye izizwe okuvele zagcina sezinenkinga ngoba manje kwabukhosi babo sebukhosi obuthi bona sebuyakholwa ezinye izinto zakhona eziyisintu abasabambi iqhaza kulo. So-ke manje uyabona ukuthi uma isimo sesingaleso simo kwakuphoqeleka manje ukuthi ngoba ngeke phela umntwana aphume engakhehliwe aye kokwenda, ngoba phela lapha yakhona akayi kubantu abaphuma esifundeni noma ebukhosini yakhe phela. Khona abaqhamuka kwezinye izifunda kobunye ubukhosi othola ukuthi bona ukukhehlwa lokhu busenziwa. So manje yena uma esezoqhamuka engakhehliwe kodwa ezozogana la okunabantu abakhehliwe, futhi kukhona izifundo, kukhona okunye okuzomeqa yena agcine ebona ngazathi akamukelekile noma akabalulekile ngendlela azobe egconwa ngakhona yilaba ababe bemgcona, ongenzeka ukuthi abasemzini, ongenzeka ukuthi ozakwabo, ukuthi abanye abafazi agane kunye nabo kulowo muzi. Yingakho baba basebeyijuba ukuthi ngoba vele besimbona umama Ndlunkulu ezokhehla ingane esuke ifuna ikhehle kulowo muzi, futhi sibone ukuthi yini nje afika yenze ngoba ayinde kuphela ukuthi kufuneka yena njengomuntu ovela ebukhosini kube uyena obonakala ethwesa umntwana inhloko yakhe, emnikeza iyalo, enza konke lokho. Babuka ukuthi nabo bangakwenza ngoba phela nabo ubukhosi sebungasawenzi ama-duties abo, ungasakwenzi okuqondileyo ngendlela okufanelekileyo. Manje ingakho wagcina ekugcineni-ke sekuba ubaba oyikhehlela ingane yakhe, futhi njengoba ekhehla ingane yakhe nje ukuze nomphakathi ube nobufakazi bokuthi ngempela lento yenziwe, kufuneka kubulawe nanesilwane, futhi kufuneka kubulawe nenkomo. Kuzofika umphakathi-ke nawe ukwazi cha-ke inkonzo ethize bekufanele yenziwe lo umntwana-ke kufuneka yenziwe eNdlunkulu. Isigcina isiyenziwayo-ke ubaba wala ekhaya ngoba iNdlunkulu seniyayithola nani ukuthi ezinye izinto ayisazenzi ngoba isiyakholwa. Uma ngisho iNdlunkulu-ke esizwe sakwethu ngikhuluma yaleso sizwe naleso sizwe, hhayi iNdlunkulu kaZulu, ngifuna bese ningitolika. Okusho ukuthi-ke mbukeli-ke uma sekukanjalo-ke usiyayikhehlela kubaba indodakazi yakhe. Asithembe wena wasoyengweni sisambisana. Sindawonye. Dingisayo omkhulu. Ebese-ke mbukeli kuphinde futhi kube nesimo sokuthi uma ubaba-ke manje esenesimo sokuxega, wayenalo futhi nalo ilungelo ukuthi aphinde axoxisane nomlingani. Usho uma ngithi umlingani-ke uyise ozala insizwa lezoganwa indodakazi yakhe lo baba. Njengoba exoxisana naye washo ukuthi ngiyaxega lapha mlingani wami, but ngifuna ukuthi ngikhehle indodakazi manje angazi ngizokwenzani ngoba phela akakwazi ukuza kuwe engakhehliwe. Hhayi ngisho ukuthi mangabe-ke kunokubambisana okuhle, cha, futhi enamandla efuye kahle umnumzane lo osuke kuzoganwa indodana yakhe, cha hhayi akhululeke athi hhayi mlingani, ngizobathuma abafana bayilethe inkomo eyona ezokwazi ukuthi uyisebenzise. Futhi ukubambisana kuvela ukuthi yinto eyayikhona ngoba labantu inhloso yabo ngalesi senzo sabo bafuna ukwakha ubuhlobo, ngoba kusasa khona ozodinga omunye nomunye adinga omunye, ngenxa yokuthi manje sebehlobelene bese kuba lula ukuthi babambisane nakuleso sidingo. Ngakho-ke mbukeli-ke kuthi-ke akubenzinyana-ke uma ngabe-ke sekufika isigaba-ke sokuthi ngempela-ke abanye noma sekucela uyise wentombazane ukuthi nakho kuxega ekhuluma nabasemzini wakhe untombazane. Kuyavela-ke mbukeli ukuthi abanye babethi silobolile siqedile thina. Akathathe kuzo lezo lwane silobolele ngazo, angalindeli ukuthi kukhona thina esamnikeza khona.
Yingakho-ke mbukeli kwagcina sekuba nomqondo ohlelwayo ukuthi no, kuzofuneke okungenani kuhlukaniswe. Uma kufuneke kukhehlwe intombazane, aweke ngithi isiphukile, usho ukuthi isinomntwana. Kuzofunekele kube yi-responsibility, usho ukuthi kufuneka kube ngumthwalo kayise ukuthi ikhehlwe uma kufuneka iyogana lapho iyogana khona. Kodwa uma kuwukuthi intombi iyintombi ngokuphelele, usho ukuthi ilitshitshi lelo, kwase kubekwa lo mthetho manje ukuthi kufuneke kube abakubo wensizwa abakhipha impahla ukuze kwenziwe lo msebenzi owenziwayo. Futhi-ke isimo njengaleso-ke mbukeli-ke siholele ekutheni njengoba kumanje sisenkingeni yokuthi kukhona okuthiwa funeke usulobola uqedile wazenziswa ney'bizo wathengiselwa konke into okuthengwayo sekuthiwa funeka ukhiphe inkomo yokukhehla umkakho ngoba uthole ey'ntombi. Okusho ukuthi manje uyabona mbukeli ukuthi sekumthwalo, akuseyilisiko, akuseyinkolo, kepha sekumthetho othanda ukuba ney'ngxenye. Bengifisa sizwe sakwethu, bengifisa ukuthi-ke sibukeze nale information engiza nayo engilethayo, ke siyixoxe, ke sibuke, siyipopole, sicwaninge. Uma ngabe ngempela lolu lwazi luyilo, hhayi amakhosi awabuyele endaweni yawo. Akwazi ukusebenza umsebenzi oyiwona wobunkokheli, umsebenzi wobufundisi, njengabafundisi ophela abafundisi benkolo yesintu yibo abaphethe-ke yonke imikhakha njengoba iy'ntombi kufuneke ziye emhlangeni, kufuneka iy'ntombi zenze ukuthi kusuke kwazi ukuthi amakhosi lawo angamele lowo mshikashika kunye-ke namakhosikazi abo, omamNdlunkulu, ngabe yiNdlunkulu, yiQadi, bani bani, bonke labo basuke kodwa kuyibona ama-custodian ngolimi lwesilungu yalo mshikashika wale nkolo yethu. Ngakho bengicela-ke mina ukuthi-ke uma ngabe kuthi lento ngempela yayingale ndlela engiyibeka ngayo, hhayi sekufuneka amakhosi athathe indawo yawo. Ngoba ngendlela lo mthwalo osinda ngakhona kubantu bakhala usuku nosuku, kugcina abanye abantwana bengekhehliwe. Bagcina bengakhehliwe abanye, bende bengakhehliwe. Ngenxa yokuthi lo mshikashika usuyasinda. Kanti ubungasindi ngokwalo lwazi engiliphethe. Yikho ngithi bengifisa amakhosi ukuthi kubuyele kuwo lo mshikashika. Namanje ingane zisazalwa ngakho okwamabutho. Sinawo ama-90s namanje, sinawo ama-2000 namanje, sinawo ama-2010, sinabo 2020. Futhi amabutho lawo. Ofuna uma sebona ukuthi laba sebengakwasezingeni ukuthi manje kufanele ngabe bakwazi ukuyowenda. Sebengawenza bangakho umuzi. Hayi abathweswe isicoco phela nabo ukuthi abaye khona bokwakha imizi yabantu. Kungabi umthwalo kamkhwenyana ngoba angazi noma kufanele kuqale kulinde ukuthi umuntu onakale aphume ebuntombini bese kuyima ufuna ukumthatha ukuze ungagcini usuba nenkomo extra okuthiwa lefune uyikhiphe ukuze umkhehle ngoba umthole intombi engazele. Angazi, yikho ngithi iyasidinga siyixoxe. Ngibonge nje kumbukeli othe akalethe lesi sihloko ngoba unginikeze ithuba nami ukuthi ke ngiveze lo lwazi lwami silixoxe silihlaziye ukuze makuyilo oluyilona ngoba nami ngalithatha kubantu engangithatha kubona abanye sebayishonela abasebebadala. Kepha-ke uma sekuneshashalazi ukuthi ixoxe izinto akwesixoxeni mzawethu. Asibonge wena wasoyengweni. Sibonga kakhulu nanokuthumeka
phinde futhi nawe okuzayo ube umuntu othumekayo, lethe izihloko njengoba wenzile, sixoxe nawe mbukeli futhi ngokunjalo ube umunye oyingxenye yayo inkulumo esuke ikhulunywa, lokho kuyintokozo kimi. Angibonge kakhulu, ngibonge nina benkosi.